Zakhale izingcingo kusemsakazweni la. Zakhale incina emsakazweni. Nakho ke. Ya, umthimkhulu lapha eKathoo. UKansas City ke lo khuluma. Kansas City. Kunjani? Kunjani mfana omhle? Kumnandi. Labanye bafana. Nakho ke. Ring, ring, telephone ring. Somebody said, baby, won't you do it? Zakhala izingcingo. Manje sethi YouTube lemnana kakhulu ke sifaka umculo omnandi sijayive lapha emakhaya kube kuhle kakhulu.